verse 5. Zihloleni nina. Thathe lapha abazali sihloko. Sihloleni nina lesikhuluma ngaso bazalwane. Sihloleni nina sihlole thina abazalwane. Nibone ukuba nisekukholweni yini. Sibone basethi sekholweni noma sesingaphandle kokholwa. Ayikho into ebuhlungu njengokuhamba ngaphandle kokholwa uthi uyakholwa. Kodwa ubothi lo mzane ungaphandle kokholwa. Kodwa yena uthini uthi uyakholwa. Futhi akunkane sekholweni elingaphandle kokholwa. Amen. Akunkane sekholweni elingaphandle kokholwa. Futhi leli ikholwa ligishimela ukuthi nilwe. Amen. Alifuni nixoxe, nifuna nilwe. Lithini uPaul Paul mayana uTimotheo. Umama uThelezi. Lithi izwi inceka ifanele ikulwa. Amen. So njalo uPaul Paul yana uTimotheo. Inceko ayifanele ikulwa. Uyatholakala uqulu neyigosi. Uthi ukuthi uyashumayela bebemshayela ukushumayela ngathi bebemshayela indaba. Amen. Uthi uyashumayela lokukhuluma indaba zabantu. Noma uyakhuleliswa amakhosikazi abantu. Noma uyakhuleliswa abasha. Makunjalo bazokunetha abantu. Uyabuza uthi hayi mina ivangeli ngiyalazo kwenza koPaul kwenzeka kimi. Paul azashayela ukumithisa ingane zabantu. Azashayela ukulala namakhosikazi abazalwane. Wayeshayela uqobo lwevangeli. Elinjengoba linjalo lingaxutshwe nalutho. Yebo. Zihloleni nina. Yebo. Nibone ukuba nisekukholweni yini. Yebo. Nizivivinye nina. Kanti anizazeni yini ukuthi uJesu Kristu ukunina. Fanele bazale sisasele thina ukuthi uJesu Kristu ukimi. Akufune ngisengitshela bazalwane. Funa sisasele thina abangcwele ukuthi uJesu Kristu ukithi. Sambe. Uma kungenjalo ningabawaliwa. Uma mina ngingazi ukuthi uJesu Kristu ukimi. Hayi ngokwaniwa bazalwane. Ngiyakholwa kodwa ngazi ukuthi uJesu Kristu ukimi. Ngibonakala ngani ukuthi angazi uJesu Kristu ukuthi ukimi. Ngibonakala ngokwenza izinto zobumnyama. uJesu eyikukhanya kimi. Ukuthi kusho ukuthi uJesu Kristu akekho kimi ngisebumnyameni. Ngikusathana ngoba izinto zobumnyama ngeke ngasathana. Amen bagwele. Kodwa uJesu Kristu uma ekimi, ngeke izinto zobumnyama itholakale kimi, uJesu Kristu ekimi. Verse 6. Ngepha ngiyethemba ukuthi nizakwazi ukuthi Ngasela lapha noMathewu. Ukuyinyeka. Matthew chapter 7 chumela senkabeni verse 21 to 23. Sengizokuyela phansi basi. Kodwa nje kuyiqinisana basathi ibandla alishone lona ayithi lozilinde mina. Amen bangcwele. Ukuthi lizozenza engathi liphila ubungcwele ngoba sekukhona mina. Mangekho endaweni khunyo kunye ngebandla. Baze basho bathi uyababona njengoba benza kanje ukhona umholi wabo. Amen. Uyababona njengoba befika early nasenkonzweni ngoba khona umholi wabo. Mayengekho umholi wabo bafika late ngehour enkonzweni ngo2 hours. Amen. Mangekho umholi nje bayifikela noma nini enkonzweni. Uyajabula nokholwa umholi. Ongakholwa uJesu. Ngoba isikhathi songena sisinquma phambi kaNkulunkulu bazalwane. Bese ezulwini kuyashicilelwa ukuthi kuleli ibandla sigena ngesikhathi esithile. Kulotshiwe. Noma kwani wayifikela nini? Angazi ukuthi makwa ilokhuzana register, i-roll call. When usufika emveni kwesikhathi. Ufika wakhe emveni kwesikhathi kuzothi ubukhona yini? Akithi mayimako register bese yahamba. Iswe kubaphathi. Kubanekela phela amaqela afika late emsebenzini abhala isikhathi sika 2 kanti ufike ngo7:30. Amen. Isikhathi songena u7:07. Yena emsebenzini ufika ngo7:30 ufika ngo8. Kodwa mayebhala ngoba phela
la kwi-roll call ufuna ubhala isikhathi ofike ngaso. Amen bangcwele. Ubhala mawufika ngo-10 uzobhala u-10. Usiyochaza ngelinye ilathi kwakwenze njani ungena ngo-10. Athi ophungane bazohamba bese bawafuna ama-register. Bese bebuka umphathi wemoti ukuthi wethembeke kangakanani. Ngoba ezinye izinto zenzeka uthola abasebenzi bahlangene nomphathi. Umphathi nawo uyisikhohlakala vele ufika late kwayena. Mayifika late abasebenzi abangaphansi kwakhe bazofika late. Uyathanda uthanda. Nomzalwane inceke bekuwe emsebenzini uma ufika late. Bonke abazalwane bahola bazofika late. Ibandla uthi uhamba nje bebuka umholi. Amen. Uthi unyathela nje ibandla libuka umholi. Okwenziwa umholi bazokwenza abazalwane. Noma ngabe ku-wrong bazokwenza. Ngoba kwenziwa ubani? Sibuyele bafowethu ku-wrong asingene ku-right. Asifunde la masikani bazalwane. Go Matthew chapter 7 verse 21. Yebo. Asibo bonke abashoyo kimi. Lithi izwi kaNkulunkulu uJesu eshumayela akusibo bonke abashoyo kuye. Yebo. Ukuthi Nkosi, Nkosi. Ukuthi Nkosi, Nkosi. Abayongena embusweni wezulu. Kuphela. Owenza. uNkulunkulu udinga labo kuphela abenza intando kaBaba. Abenza intando kaNkulunkulu, intando kaBaba. Osezulwini. Ibandla libizela ukuzokwenza intando kaNkulunkulu hayi yomfundisi. Yebo. Verse 22. Abaningi bayokuthi kimi ngalolo suku. Khona bayothi uJesu ngalolo suku. Nkosi. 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 Asiprofethanga yini? Bandila abaprofeti lezinsuku. Angiphindela. Asiprofethanga yini ngegama. Ngoba ngeyinsuku zokugcina kuyabantu abaprofeti bamanga. Bekhomba uKristu lapha khona bathi nangu ya. Jesus. Bamkhombe phezulu entabeni kaKwaXaza kuthiwe nangu ya. Phindela lapha. Nkosi. Nkosi. Asiprofethanga yini ngegama. Asiprofethanga yini ngegama lakho. Sakhipha amadimoni ngegama. UNkulunkulu bebeka izandla bekhipha amadimoni kanti uNkulunkulu angekho lapho. Kulamadimoni akhishwa uNkulunkulu angasingxe yokukhishwa kwawo. uNkulunkulu uzenzela amathizethize akhe ukuze ezothola udumo ezweni. Ngoba namhlanje umsebenzi kaNkulunkulu wenza udumo. Yikho phela sabe siyi-advertiser. Uzothola uNkulunkulu makuzoba nemvuselelo eswazini. Makubhalwa amaphuzu kuthiwe nilethe leshosha. Nabangakhulumi nabo bonke abagulayo. Bazali masiyoshumayela. Akusiyitshumayelo leyo. Amen bangcwele. Akusiyinto leyo ufuna siyihambise phambili. Ofuna siyihambise phambili yizwi. Simama abantu bese kuKristu. uJesu uzobe seyibonakalisa mase bengena. Makukhona abagula uJesu uzobasindisa. Kodwa thina singabhalanga ingwembe. Amen. Khuluma nje ama-radio nikhuluma izinto engekho. Yingakho umuntu lento yakhe mayingasenzeki uhamba yoyithwalela. Ngoba ufuna yenzeke ngenkani. Angithi ukubhala kawufundi. uJesu kwezinye indawo wayethi mayefika belinde ukuthi abakhulekela ngabakhulekeli. Lithi izwi wayebuka inhliziyo zabo ukuthi bayele ama-benefit kaNkulunkulu kodwa uNkulunkulu abamfuni. Namhlanje abantu bathola begcwele lapho njalo ababhade kwakhona izandla ngoba bayele ukubhadeka kwezandla hayi ukuthi bafuna uNkulunkulu. uNkulunkulu abamfuni. Ngakho mhla kwaye kwalemkhuba kwashukela ivangeli bayophuma one by one. Uqalwe phansi. Ngoba bebelandwe nomkhuba ezweni. Akulonga bazana ukushumayela abantu, akulonga ukusuma kwabantu besuniswa uNkulunkulu ushumayela ivangeli leqiniso. Kodwa hayi ukuthi ishumayelo ngasona kwaqalwa ngoLwesine lokhu nje kubekwe izandla. Sukezeni lize lokho lokhu kubekwe izandla. Namhlanje siyagcina nje lokhu kubekwe izandla. Bizelo lokhu bazalwa. Sakhipha amadimoni ngegama lakho. Sakhipha amadimoni ngegama lakho. Senza imisebenzi eminingi yamandla. Senza imisebenzi eminingi yamandla. Ngegama lakho na. Ngegama lakho na. Verse 23. Khona
ngiyakufakaza kubo ukuthi uthi uJesu ngiyokufakaza kubo ukuthi angizange nginazi bazalwane singahlala ekholweni kodwa ezulwini singaziwa. Ungahlala endlini kaNkulunkulu uJesu engakwazi. Ukwazi kanjani uJesu ngokuthi uvume igama lakhe? Amen bazalwane. Singahlali lapha abazali bathi uJesu akangazi. Mina ngizele ukuthi ngizokhulekelwa. Noma sengenza imikhuba oqala ukufika la uthi abazali balapha benza imikhuba kanti akazi umuntu ozele nje ukhulekelwa. Amen. Yena uyizele nje ukuzobeka kwezandla hayi ngoba esindisiwe. Sangamvuma uJesu. Yebo. Khona ngiyakufakaza kubo ukuthi angizange nginazi. Sukani kimi nina benzi bokubi. Asho uJesu sukani kimi nina benzi bokubi. Athi njengoba yenezela ukukhulekelwa mayephuma uyidlela izolo wenza izinto zonke ezenziwa yizo. Asibele le ndaba ngale bazalwane. Verse 6. Kepha ngiyethemba ukuba nikwazi ukuthi thina asisiba bakwaliwe. Bazalwane thina sibo abakwaliwa. Angithi ngalo uJesu sebalila benzi bokubi. Wathi sukana nginazi. Kodwa thina ma uChristianity asiba bokwaliwa bazalwane. Angithi uKristu mayethi siphila ubungcwele. Balisa. Siphila ubungcwele useThekwini uphila ubungcwele. Yini kwenza uphila ubungcwele ukhala inyembezi. Uthi ngibulawa indlala ontanga yami babuya bephethe oshekhazi. Benikezwe osomatekisi oshekhazi. Kodwa kulungile mina ngibulawa indlala nginoJesu wami. Kunokuthi ngiphathe oshekhazi ngapha ngesogwini. Amen. Amen. Wami. Amadada. Bathandana nezalukazi endala eNewcastle. Eyisebenzayo. Yini nje ayifunayo? Wami ufuna idatha. Lokho kuyamthengela idatha. Amen. Akahlala owami eshoda ngedatha. Bangahlala ngingabi nalo idatha kodwa ngibe noNkulunkulu ngibe noJesu wami. Ngifanele ngihluphe abazalwane. Amen mangcwele. Ngihluphe abazali ngiyafunda idatha nginalo. Amen mangcwele. Kunokuthi kuziyongena ogibeni lokhu uthandana nezalukazi. Noma uyothandana ama uyintombazi uthandane namakhehla. Asebenza ngobona ufuna idatha. Sala. Verse 7. Siyakhuleka kuNkulunkulu ukuba ningenzi lutho olubi. Bazalwane lethizwe kaNkulunkulu ke ngiyakhuleka manje ngisake imbazalwane. Bafowethu sizokwehlukana. Ngiyakhuleka kuNkulunkulu ukuthi ningenzi lutho olubi. Amen mangcwele. Noma ngabe ukuyiphi branch ungenzi lutho olubi. Ngiyakhuleka. Yebo. Angisho ukuze sibonakale thina singabavunyiweyo kepha ukuba nina nikwenze okuhle. Lapha sekusho ukuthi kubonakale thina. Kodwa ukuze kubonakale nina nikwenze okuhle. Angithi lithizwe uthiyela uMpostoli Paul nina neyincwadi yethu. Efundwa ngabantu bonke. Amen. Yingakho uma wenza wrong kuthiwa yilo leli ivangeli likaNkulunkulu. Alishumayeza abantu emakrosini. Yilo leli ivangeli likaNkulunkulu. Amen. Uma wenza kahle ngeke basho lutho. Ngathi ababoni wenza kahle. Kodwa mhla wenza wrong bathi ayikho into eshukela emakrosini. Ngoba basigadeli izinto ezinhle kusho lutho ngazo. Ngathi azikho izinto ezizakalayo. Yebo. Kepha ukuba nina nikwenze okuhle noma thina singaba njengabaliwayo. Yebo. Verse 8. Ukuba asinamandla okwenza utho uma simelana neqiniso. Bazalwane asinawo amandla ukwenza utho uma simelana neqiniso. Uyabona uma umzalo nomelana nezwi. Ukuthi nje ngathathizwa velana. Amen. Mawuqedizwe kusuka ikhona sasukuma ephezulu.
Amen. La mzalwane uyamothumelana neqiniso. Ngoba izwi kaNkulunkulu liyiqiniso. Mawubalekela iqiniso uzosizwa yini mzalwane? Ngekusiza ukugida lapha bazalwane. Bese mase ngiwe ezweni siyalala. Yebo bazalwane. Ngiyaphinda ngeke usisize. Ukugida la kodwa umbhalo singawudli. Mase ngiwe umbhalo lesivele sibhore. Ngiyacela bazalwane sizodibana ngoNovember. Ngicela u100% wonke ube neBhayibheli. Amen bazalwane. 100% lonke ibandla beliphethe ini? Ufundile. Athi iBhayibheli isikhali. Ungaya lempilo ungasiphethe isibhamu. Napa bazalwane. Usubathwe ikhuluma le ndaba uyibona vekutha ingini. Usho ukuthi bafuna ukuqhubeka baphathe ibhamu. Sebesindisiwe. Ngoba ubatshela isikhathi sabo sokulwe siyiso. Yiso kaNkulunkulu bazalwane. Yingakho uthi phaka wofundile ongafundile. Ngoba lisikhathi sakhe. Uthi makuvuka izima phakamisa iBhayibheli. Ayale ngegama lika Jesu. Jesus. Eyalisimo abhekene naso. Athulise namuhla bona sivumvumu. ngeBhayibheli lakhe. Ufuna bazalwane uphatha amaBhayibheli. Kodwa ezinye izinto ezibiza ngaphezulu kweBhayibheli bayithenga. Umzalwane uyakwazi ukuthenga into ka1000. Esikhundleni ngakuthenga iBhayibheli. Bible alifisho 500. Amen bazalwane. Kodwa into ka1000 uyakwazi ukuyithenga. Ukusho ukuthi kubaleke abazalwane kahlehle into zabo kunomsebenzi kaNkulunkulu. Amen bangcwele. Kubaleke into zethu uqala izona esihambisa phambili. iBhayibheli ngokuye ngibona. Amen bangcwele. Kodwa akalali lo mzalwane engadlile. Amen. Ngokulala ungadlile uthenge iBhayibheli. Ngothi uNkulunkulu akakubusisa yini. Ngoba awuyazi incebe lapha eBhayibhelini. Kunengcebo engaziwa yizwe efihlwe eBhayibhelini. Eyibuphilo phakathi. Amen bangcwele. Yonke inqondo kaNkulunkulu uyithola ezweni. Ukuthi kanti umqondo kaNkulunkulu ujule ngalolu hlobo nje. Kodwa uma ungalifundi izwe nalo uzowuthola kanjani umqondo kaNkulunkulu? Ngeke. Sanibona njani? Jesu. Uma simela iqiniso. Mangikhuluma ngoNovember ngikhuluma ngama-branch ngisazoya kuwo. Ngiyacela bangcwele ukunifica niphethe amaBhayibheli. Angilidinge lisefonini. Uyabona nje bangikhuluma bazalwane. Khona leli verse esilifunde lapha eqaleni. Lithi ematsheni qali ngehla kwalapha. Lengithe phindi igcineni ngaze ngathi fulana amanye amahumusho. Oh, amen verse 2. Othi bese ngishilo ngaphambili kulabo abakade bebonile nakubo bonke abaye nakalokhu ngisho ngaphambili ngisho manje ngingekho njengalokhu ngasho ngikhona okwesibili ukuthi xa ngifika futhi angikuyekethisa. Bazalwane bangikhuluma mase ngifika ngisebuyekethisa. Amen. Angizuba kuyekethisa angizuba nasawo. Ngoba le ndaba ngikhuluma nje kahle. Ukuthi angithi ngifika kuma branch mase sifunda. Wonke umzalwane uvula iBhayibheli lakhe. Ukuze nofikayo mayesindiswa futhi sifunde sihle. Sokuthi leli bandla kuphathwa iBhayibheli. Amen. Athuthi angena nje afika wonke umzalwane evula iBhayibheli lakhe. Ufuthi sifunde sihle bazalwane. Kodwa mayefika novula ifoni uvula iBhayibheli. Mayehlala kovula ifoni umthola uxoxa nongaphi. Akafundi indaba efundwayo bayaxoxa bese bebhekana ngamehlo bese beyahleka. Amen bangcwele. Kuyashumayela mamamba lapha xoxwa ngaye. Ngalamafoni lokhethena kuvulwiswa mama. Khulume ngikwaziyo. Amen. Kwakwenzakala sikwenye imvuselelo. Amen. Ngeke ngikwazi lokho engikhuluma ngicabanga. Ngiyakwazi. Ngithi ngikhoza la userious uyajuluka. Khona bayixoxela indaba zokuqoma lapha ya. Siqiswa ngamafoni kuyimpendulo bese kuyahlekwa.
Amen. Amen. Ngakho nje bazali ngicela kuthele ingane amaBhayibheli. Kule nyanga ayike ingabe nayo imali yokukhera. Kodwa uyithengele iBhayibheli. Uyithengele iBhayibheli uyinikeza ifa lapha phakathi. Kunalokho ukukhera kuyothenga ama-drugs. Amen. Amen. Muphu aphiwe. Kunalokho ukukhera. Khona nje esithanda ukungcasula. Lamagwinya afika nawo uthamba mama ebuya esikoleni. Umoya wami uyawashintshela. Ukuthi ayi angisezikwadinga ekhaya. Ayithi usuke nikezwe imali yakho yokukhera uthi ayidle esikoleni.